Oh, ingcwele. Ngiyamkhetha uNkulunkulu omhle wasekhaya Nazaretha ngiyazibonga. Amen. Ngiyabonga abantwana abahlukunyezwa. Uba lelizwe lamakhosi aseswazini. Izwe lobuSwazi osokuhlola. Ngiyabonga kuba kulo namhla. Amen. Ngagcina bakhona lapha ngihamba nenkosi yangayizulu. Inkosi yangayizulu ayisiqashela amabhasi amasumane aka-Olympic. Ayemaningi kakhulu. Sasize angisaboni kodwa ngathi sasimama nje. Ngagcina ngalolu suku emva kwenkosi yazi inyanga yezulu angibanga khona ngesikhathi kufika uThixo ngisabhaleleke emsebenzini. Kodwa namhlanje uNkulunkulu onyazi uthandile uba nami ngenginyathelo lokuhlaba awuthandayo yena. Amen. Seni umqalo wendlela bombela isitimela samabhongo. Kodwa isihlabelelo ebengilokhu ngisithanda nje ukusihlabelela njalo. Ngangazi ukuthi sesaqanjwa eswazini.
kodwa ngithe mangiqala ukusifunda manje lesisabelo hawu lesisabelo saqala usazini engomeni zamaNazaretha asi-179 uma ufunda ngasenza kwaso uthi babankulu safikela kulelizwe lamaSwati sabelelwa esithandwa kakhulu ebandleni lamaNazaretha. Ngiyabonga ukuba lapha namhla bantwana bonyazi, ngiyabonga befundisi, ngiyabonga amakhosi, ngibonga ibandla lonke lamaNazaretha nobaba abakhona befundisi bonke abakhona egameni lenkosi enkulu. Nami bengazi ukuthi namhlanje kuzokwenzeka siguqe lapha namhlanje. Angaze ngidedwele mina ukuhamba ma uqonene nalesikhathi, uyazi umfundisi. Nalo ongihamba naye angazi kwenziwe yini namhlanje kunikweni mangihambe naye. Ngama no-driver wenkosi yamaNazaretha nangilangithi. Ushalela ubaba unyazi. Kuqaba ngibona. Mawubona imoto yenkosi unyazi shilo driver imani. Angazi-ke kwenzeka kanjani namhlanje unyazi isikhuyipho esibhedele sobabili ngoba isabathe ekhulu lelo ekuseni namhlanje. NgoLwesine ubaba bengithumile ngelesonto eMnambithi ngizokothula umfundisi uMbhele. Ngaba ngisemnambithi namhlanje. Uthe ngoLwesine kwasekuthiwa befundisi-ke akhulene nabo umfundisi umdiyakho namazi bezovuselela enkosini. Ngoba bese ubaba bajikela la befundisi. Wathi yini? Lo mcimbi ethi niyowenza lesi ngwenza kanjani mhlawumbe ubhalwa? Anazi ngibona umhlangano ngesabathi. Wathula kanjani? Hayi ayikho loo nto. Akafiki umshumayeli uDlamini ubaba esikhathi. Indaba lapha ekhaya mina ngayizwa ngiseGoli eThemba lethu. Ubaba banihlangana khona baba mfundisi. Ngayizwa indaba lekhaya ngisethi hey niboshesha-ke ukuhamba nifike enkosini ngoba miyaze ize yangithumela kwenye indawo ngeke ngisakwazi ukuba khona. Amen. Akafiki uDlamini ngoLwesine. uDlamini ufike ngomsabeni. NgoLwesine laba ngiphathe ngoLwesithathu. Laba baseNambithi. Wawachitha lo baba. Wathi into ngeke yenzeke. Basikhumbuzo, ngeke bekhona umcimbi basikhumbuzo. Hayi ngabe ngabona le ndaba. Sesizozeni sifile nje. Wangicathala sifile. Nabethe ngaqala umkhuhlane omkhulu futhi lezo nsuku. Hayi Ushembe uthanda impela le ndaba. Ngiyahlala lekuseni. Ngiphengilalele esontweni ngiyamkhupha ngisho ukuguqa. Angantshela nawe umphephethe ede ngabonani. Bengabe ngikhohlela yonke indlela engisuthile. Bengakwazi ukukhuluma mfundisi. Kodwa sengifike la ngiyakhuluma nje. Amen. Yabona uNkulunkulu befuna ngizokhuluma lapho. Amen. Bengakwazi nganonke le ndawo angikwazi ukukhuluma izwi liyahoshoza alikho. Umzimba ubuhlungu wonke.
angisho uNkulunkulu bangafuni ngihambe, ngicabanga endleleni yonke lento. Uma ehamba umshumayelo lapha ekhaya eya enkosini, ngizothi uzofika ngolosini bese ngazi nje angalindele izwi elizothi ayikhonke lento. Futhi sekugcwele inhliziyo yami kunjalo, uzothi baba ayikhonke lento. Futhi sekuyavuka inhliziyo yami ukuthi kodwa baba wangidedela mina makubalisa naye. Kuzobe kuqale kanjani lokho namhlanje? Esamoya, umfundisi seyikhulumile eyami indaba, kodwa ngiyanibongela sizwe saseswazini. Amen. Ukuthi Ushembe unyazo yanithanda. Amen. Angisho ukuthi ngithanda ngoba kufike thina lapha, kodwa yena yanithanda nje. Amen. Noma besingafikanga kodwa bezobe benithanda. Amen. Noma ngabe unqabile kuba mdlamini bezobe benithanda. Amen. Lo thando kaShembe usho njalo esahleli emzini mbeni wesibili. Uthi alifani nomfazi ozalayo. Uthi umfazi ozalayo uyayizala ingane, ayincelise, ayigone, ayigeze, ayilalise. Uthi kodwa uthando kaShembe ludlula lonke lolu thando. Amen. Manje silandela ke lolu thando olungafani nalutho emhlabeni. Uthi ngoma unyaka phezulu kwentaba ngithi kwako 63. Kwakuyinkonzo yasekuseni. Uma ingena kwakuphakathi ney'nsuku inkonzo kavuka nathi. Wengavamike uma ekhona athi akufunda umthandazo. Bayakhumbula bambonayo. Wathi wahlabela ingoma ethi ngikhumbula esivinini ngiyagcina ngibalekisa. Athi abaningi bangiphelezela ngokuthanda Nkosi. Wathi kuhle kangaka ekhaya lethu. Lapha siyakhona ukuthi igolide elihle nesiliva lithathe lutho. Wayesekhuluma ngothando. Wathi njengoba lapha ngisho ngabona ingilosi yehle ezulwini. Yembethe umjimbo obovu nesembatho esibovu nekhongomane ekhanda njengoba ngembethe wembethe kanjalo. Wembethe umjimbo obovu nesembatho esibovu nekhongomane. Wathi uma ithi le ngilosi yekeni le ndlela kaShembe nize ningavumi. Wathi nize ningavumi. Uma futhi le ngilosi ithi phuzani utshwala ngoba ezulwini kuyaphuzwa kuyadakwa khona nibona Ushembe thina sitshelanga lokho. Mana zetha standiwe thina. Amen. Lolu thando sengathi singedumaze ngalutho
noma singahlulwa isono sono ke sihlale eduze komuntu kodwa uthando lakhe singakudumaze ngalutho ingabe into ingabikho into esiyenzayo ethi thina Shembe sixabene nothando lwakho. Uma singakhuluma indaba zikaShembe ngiyaye kuphume lapho sonke. Mina emangathiwa ngilanda indaba kaShembe ngikhulume nje ngingabe thinta mina nje. Ngiyaye kuphume lapho sonke. Bonke abahamba abantu bathi hayi inkonzo kaShembe kana iphuma. Ngoba kuningi kakhulu. Kwesikhathi lapha ngangathi mina uma ngahluka ubushembe kuyoba ngcono ukuthi uma ngifika esengifile avume ngene phansi kwesihobho la siqala khona ukushisa abantu. Ngakusho ngingapha kwaThithana emampondweni. Ngangeva ngidlala. Izinto uShembe sengenzele zona. Mina ngiyifi insuku ezintathu. Ngilele esibhedlela. File nje ngazi imali. Nifike unyazi kimi. Hayi, ngibone lona, ngibona unyazi uqhubo lwakhe. La ngibuyisa kwenye indlela. Ngihamba namaNazaretha sishesha sikhupha sathi khupha ekuseni lapho yodinga bala phezulu. Uma sidinga bala phezulu, khona ukuhlabelela kumnandi kulapho phezulu. Wakushayela ingoma ka200 apha mangiyazi. Ethi jawuba umalisi wami ngiyosho. Labantu abasabela zamatha ngabeza yakubona abantu abasabela emhlabeni la. Ngathi nginje ngecamera kanje. Abantu babeqhamuka ngapha esani sokunxele sakhe bedlula phambili. Emile yena ibuka. Lapha njengoba kugandayo kahle kangaka ngitharo. Lapha kwakugravel, gravel omuhle enziwe kahle. Badlula labantu baqhama ngapha badlula. Asho lutho umile nje kamayisa ufake imjiva wakho omhlophe efaka isigqoko simnyama esinophathe ekhanda. Angilele esibhedlela lapho sekulosuku lesine. Ngathi mina njengekhamera kanje siyaphendula. Waphela umfundisi uyaphi la? Enhlizweni yami khona into yafikayo. Ngathi baba ngiyangixoxe esontweni. Angimboni ngixoxe ekufeni. Ngithi mina ngixoxe esontweni, hawu baba ngixoxe esontweni. Ngenzeni ngenze isonto sini. Wathi uyaphi la? Wathi siwaliphilele emuva. Angizibonanga ngiphenduka ngithi. Leli izwi lakhe lithi phendele emuva. La ngiguqula lona ngayibona sengibhekele. Ngesikhathi ngibhekelela ngase ngiyaphaphama. Ngiyaphaphama. Ngenze mhlophe ngangaka ekhanya ugesi ngiyona. Ifakwe inalithi la. Indlela emzimbeni. Ilenge ama-drip la phezulu. Bese kuzintombazane efake ingubo ezimhlophe. Bese ngiyabona uMnazaretha kodwa. Kanti unesi. Bese ngiyabuza ukuthi imaphi la. Intombazane awumkhulu. Kanti iyakhulu? Ye. Wena ufike lana ususilosile lele la ungakhulumi. Futhi ungawavula amehlo. Kuphela nje odokotela bebelethi ayikodwa umphefumulo kaphumi kuwo. Besinde lokho nje ngoba yena ngenzeka. Sokusilosile lo. Ngekathatha ngiphilele embakalo ungivuse emzimbeni wenyama. Ilo ngavuka kuzobe namhlanje. Amen. Masithi ke Ushembe uNkulunkulu asisho ngoba sifike into esizoyikhuluma. Ngelilanga inkosi uKristu yakazibona isiphakathi kwamaJuda eyikakile ephethe amanje ezandleni.
yabuza inkosi uKristu ukuthi hawu la matshe niwaphethe niwaphathile bathi sifuna ukubulala ngawo uthi ningibulela kuphi engikwenzile okubi bathi laba abantu bakaJuda asibulale lutho oluko lwenzile sikubulala ngoba abantu bathi wena uThixo nango ifunda lencwadi eBhayibhelini likhona ufela ukuthi abantu bakubiza ngoThixo wena wasethi hawo nibulela lokho kodwa na bathi yediyaphi uthi ke manje ngakuboni lokho aniboni nemisebenzi engiyenzileyo ile misebenzi nesixoxa umhlaba wonke wenza kuShembe Amen. uyabona angisasazi falo samanazela ngibona uJuly mina engawazi nje uJuly nje engiqala ukubona ngayibona inkosi sibili kahle ngigcoba ngenza uMshumayeli ngayibona inkosi yanga izulu ngalibona uThixo namhlanje ngisonyazile amakhosi nje ngiwabonile manje ubaba omkhulu ngabanga ngibona kodwa amakhosi amane ngabona kodwa lo July kungoJuly ubungaqeda zonke le ntaba lezi usuka lapho liphele lonke leqele le kuhlela abantu behleli ndawonye kungekho isikhala phakathi kwabo babizwe yini abantu bebengezile enkulunkulu bashezwe ubani ongashumayeza intana ngaka ehlangana naphi nabo ngixoxele mina ubaba nomama bathi mesebeshadile uNkulunkulu wabapha abantwana abathathu amantombazana basebeyihlelela bathi bengakanyana labantwana bengakanyana bavese bafa futhi bafa nje babathathu bafa balandelana nabo angibazi mina ngazange ngabona angibazi abo bantwana bakwethu base beyahlala abantwana isikhathi eside iminyaka yazo 8 ngiyacabanga ukuthi umama ongizala mina intombi yakwangini wayesenenhlamba mhlambe lapha ekhaya kithi ukuthi kwahambe izinkomo zawo lobola lo mntwana wafika bahlala la azali ingane ezifana ngale zakhe ifile baya kuShembe njengabantu bonke baba uNkulunkulu esiphila abantwana kodwa basishiya manje sesihlenge siyabukana siyathumana ithi inkosi yesibili izona ngane zenu lezo uNkulunkulu ayidalele zona ayisekhe nikhona makhona Amen. izona ngane zenu lezo ke uNkulunkulu ayidalele zona anisekhe ngane noma nithola akekho unkosikazi wayengekakhale ngokushonjana yaza ukuthi umama ngixoxele inkosikazi yakwangcobo ewumavesi umama engangixoxeli la mhlambe ngizazi imbangela usizi